Okay ntwana yami bheka la awuthi ngikubeke stars ngikubhalansise nyana yabo ngicocele nayo indaba. Okay kusho ukuthi kahle kahle nami angazi lento ukuthi yaqala kanjani yabo, but then lento lena kusho ukuthi yaqala ngathi ifuna ukuza neyinkinganyana yabo, inkinganyana nami engazi-understand kusho ukuthi yila ngaqala khona ukuthandaza uyangithola. So nakhona ngithandazelani, ngithandazela ugogo ukuthi akhona ukwenza imali so that azosifeed uyangithola. Okay but then kusho ukuthi ugogo ke wahlala nami phansi yabo, wathi mfana wami mara mawucabanga impilo injani, wathi eish gogo kahle kahle impilo ifuna ngathi ungaba nabangani abangeke bakufele umona abazokusapota kuyo yonke into oyenzayo yabo. Yila-ke mina nama-out wami sacala ukuhlala phansi senze inganekwane uyangithola. Okay kweza enye i-problem futhi le nkinga le ngisho ukuthi ikare mase ngihamba amabheshi mina uyangithola. Ngithe mangivaya amabheshi ngafika la ngathinta i-CDJ uyangithola. Ngabona kujive ama-China, yazi lama-China lawo athini kimi athi hayi no ndoda yazini kahle kahle umhlaba mncane kahle kahle womkhulu uyangithola. Yila-ke ngacala khona ukuhlakanipha nami ngayenza imali uyangithola, ngakhipha ingoma ngajive nabomali uyangithola. Ngisho ukuthi bathe abombali basajayivela le ngoma engiyikhiphile ngabathengela ama-tequila uyangithola. Abombali bangibuza bathi kahle kahle ndoda wena uvani ubani, ngabatshela ngathi hayi no mina kahle kahle ngihamba ngiyi-one uyangithola. And bheka-ke ngicela ukuvaya la cause ugogo uzongishaya ngoba akafuni ngifike late uyangithola. Okay kusho ukuthi le ngoma lena engayikhipha yabo yayenza abantu abaningi bangithanda uyangithola. Nakhona why ngisho njalo uyangithola cause ngabona kujive nabogogo basomzini ngathi mase kujive nabogogo kusho ukuthi le ngoma le kahle kahle i-blind uyangithola. So kwathi kusajive abogogo basemzini umpura washaya ikhola semazulwini uyangithola. Wathi ntwana kanti khambani lapha emagezini uyangithola. Nganichazela ngathi hayi mpura ntwana yami uyangithola, da kujive laba bama-bum shot uyangithola, bakhipha amathanga ntwana bami le first shot uyangithola. Ngithe ngisamtshela nge-first shot kwangena enye ikhora uyangithola. Ngathi hayi mpura bheka ntwana yami nayo enye ikhora iyangena uthi ngiyibambe fast. Ngithe mangithi ngiyayibamba le khole ngizwa kuthiwa hello, ngathi hayi man nanoma kungathiwani lo ukhila ka uyangithola. Mangithi ngiyayilalelisisa le call ngezwa mani abagwinye abantu abasangana ngathi no yazini kahle kahle ngenzana nami ngiyamjoyina ukawa ngathi apha amashangana azolanda iy'ngane. Okay but then ntwana yami kuyabheka lalela ukuthi lento le kahle kahle icala kanjani and ihamba kanjani uyangithola. Kahle kahle rayile ithi so nami angazi lento ukuthi icale njani, icale ngathi ifuna ukuza ney'nkinga. Ngithandazela ugogo ukuthi akhona ukwenza imali, wangibuza impilo ngathi impilo inabangani, ngahlala phansi nabangani senza inganekwane. Inkinga icale mase ngihamba namabheshi ngathinta i-CDJ wajava ngisho nama-China bangitshela ukuthi umhlaba mncane yimi omkhulu. Ngacala ukuhlakanipha nami ngase ngenza imali, ngakhipha ingoma ngase ngijive nabombali, ngathenga ama-tequila bathi ngihamba nabo bani, ngathi ngihamba nabo bani ngoba ngihamba ngiyi-one. Ngicela ukuvaya lana ngoba ugogo uzongishaya ngayiva-ke angoba ugogo uzongishaya. Le ngoma yenza abantu ukuthi bangithande, ngibona ngisho kujive nabogogo basemzini. Umpura washaya ikhola semazulwini wathi ntwana kwenzakalani ngasemagezini. Ngathi lana kujive laba bama-bum shot bakhipha amathanga ntwana le first shot bamba kancane khona engikubonayo enhleke khona ikhona engenayo hallo.